Sanibona. Sodlulisa ukubonga inhlanhla besina. Umhla ka-11 March sebenenhlanhla sokuvakashela uProfessor SS Mhlaba efike la ezosiza abantu eNerdale esikolweni. Asizoba khona kusona ngapha. Methola ithuba lokuthi abantu bambiza ngapha eGoli uzovakasha njalo abantu bebemdinga ngapha esikolweni. Sebenenhlanhla ngomhla 11 March ukuthi mesifikele ethi umfazi esebheka inkinga zamfazi ukuthi yini enza ukuthi angathola umsebenzi, wayithola inkinga ukuthi kwenziwa yini. Waseza nesixazululo bamtshengisa khona abantu abadala ukuthi idala zokuba umfazi kumele enze ibhavu. Uthe melenza nje lelo bhavu akuzange sekuphela nje nenyanga ya end of March umfazi waba nenhlanhla ukuthi avela athole incwadi ukuthi useqashiwe kunomsebenzi awutholile omuhle kakhulu. Ngicela uyikhulumela uyibongele mfazi ngointo enhle uprofessor asenzele yona. Ngisabantu nje abaqhubeke bacela usizo bazothola usizo. Uprofessor uyasiza kakhulu, ungisizile mina nomfaka. Kumanje nje angeke ngisakhokha ngedwa sekuzolekelela umfazi. Khuluma uyibongele. Ngiyabonga kakhulu prof, ngiyabonga kakhulu. Like into yenzile khona manje iyamangazi iyancomeka, and I will forever appreciate you, and I will appreciate your gift, and like ngiyabonga kakhulu prof. Like angazi ukuthi ngizothini kodwa ngiyabonga. So siyasho nje ukuthi abantu abadinga usizo abangayibambezeli. Uma ufuna umsebenzi omunye inkinga yomsama la yapha kulungisa idalwa zakho kuphela nje uthi wena uthola insebenzi yakhona isebenzisa ungayibalekeli, ngoba muyibalekela ila khona phela izinto lezi. Kodwa muyisebenzisa ngendlela otshena ngama instruction medication ukuthi hayi wenza nje wenze nje nanke imphumela thina sesibulile. Ngithi abantu abaqhubeke nje bahamba ufuna usizo bazothola latholakala usizo. Mina ngine proof ngomfazi wami ukuthi namhlanje 17 April yoqala umsebenzi omusha nje ozomkholela imali kahle azi ukuthi nami angisaphose ngekhathi enzima engaka. So siyabonga.